Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusikhala, subscribe kwi-channel, like ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke uma ngifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethele lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ingane zakwethu sikubhekela-ke nje ey'gamekweni ezenzekayo la eSouth Africa mihla namalanga. Kunesigameko esenzeke laphaya endaweni-ke yaseThekwini eBucks Farm eCliffdale eHammersdale. Kubekwa ukuthi-ke bekunomama obedukile nokuthiwa-ke izolo ingane yomfana le engiyifakile-ke esithombeni-ke ezala udadewabo walo mama-ke obekade edukile. Kuthiwa-ke izolo-ke iveze-ke iy'ndaba ey'shaqisayo ezokuthi-ke isikhathele ukufihla yanikela khona-ke emaphoyiseni ukuyoveza-ke izindaba-ke zokuthi lo ongumama ubulewe ingane yakhe nayo-ke le engiyifakile esithombeni. Kuthiwa-ke umfana-ke lo uveze ukuthi-ke wayilekelela ingane yentombazane ukuthi-ke ibulale umama wakhe. Kuthiwa-ke ube eseyokhomba la abamgqiba khona umama wale ntombazane-ke. Lesigameko senzeke lapha endaweni-ke yaseBucks Farm eCliffdale eHammersdale eThekwini. Like ivideo, subscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Siku-Trend TV ngizohleze ngikhona ngilethela-ke indaba ey'sematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.